okodwa wena wavume kadisho manje intombi yakho ukuthi yayinikwa wena authority ukuthi mama into endixakayo ungahamba uyogqoma umuntu ozongihlabela wena cause mina ngisanale nkinga awukushongo lokho into endixakayo wena Brian bakhona abantu abonelisekayo uyabo oh bona ubalethi la okay imake baba baba Siyavuma singayilapho ngoba nasiyelekele bakhona abantu yini pho bona ungabalethi la kanti nabo before uyabo ndiyaqala mina ukuhlangana nento yakho wena iqale amantombazana acomplainela ukudaba mina wena lo shela lo ufana ukuthi washoya idlozi nje washiya mina washoya idlozi uhamba yekwiswazi lamfebele bese wabuye senale uyabona wena Brian niqale nini udate into serious uyabona niqale nini udate into serious aqala ngeswazi lo ebengowesibili so kuwo wonke amantombazana nathi ke ndalala nawo before akho nenye intombazana engacomplainela yana complaints towards yabo yaqala ngaba bo bayi2 usukuthi semfithi sisifebe nje eziphambeleyo Mbukelo wahlelo silungisa umjolo masikubingelele sikwamukele kwe-episode yakho yohlelo lakho lithandayo silungisa umjolo lithola khona la kwi-channel yakho ebizwa ngokuthi umjolo show ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN uyazi-ke once wasibona nje sivela ku-screen sakho suke sizokhuluma siphinde silungise iy'ndaba ey'ningi ezithinta imijolo eyahlukahlukene mhlampe nawe unenkinga ezithinta umjolo sithinta njengamanje ethi umjoloshow@gmail.com siyacela-ke uma ukuthi-ke unebhizinisi ufuna ukulibona likhula ufuna ukulibona lisabalala nationwide ungakwazi futhi ukuthi usithinte ukhangise nathi as umjolo show ngasithumela i-email address umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com kodwa njengamanje asambe siyobabona ukuthi iy'ndaba zabo zihamba kanjani silungise lapho kumele silungise khona ungakhohlwa bekumele siwufake usawoti esilondeni siyawufaka siphinde futhi sikhuleke uNkulunkulu kaMatifana sihawukela sibangene molweni babukele emakhaya zothatha lithuba nibulise ndibhalele isilungisa umjolo ngenhloso yoba inilungisele ingxaki endihlangabezana nazo ku-relationship endikuyo. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi siyanibingelela siphinde futhi sinamukele kuhlelo lakho silungisa umjolo njengenjwayelo ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN khumbula semabe seliqala uhlelo lethu namhlanje sakukhumbuza ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe like uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show mawukuthi unebhizinisi ofuna ukulikhangisa phinda futhi usebenzise leyo email khona uzokwazi ukuthi uthola ama-packages wethu ukwazi ukuthi-ke sikuphushele ibhizinisi lakho noma ngabe ukephi uyazi-ke sikhona yonke indawo njengenjwayelo mesiqala nje siyakukhumbuza ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet ungakwazi ukuthi uregister uphinde ubethe using our promo code ebizwa ngokuthi umjolo UMJOLO uyazi-ke thina njengoba sihlangene la sihlanganiswe into eyodwa umjolo abantu bafakana izinto and mengabe befakana izinto mase bexakana mase kudingeka mina as uNkulunkulu wamjolo ukuthi ngingenelele lapho ukuze yabona lo moya yangiphazamisa kanti le link ngifuna ukuyenza kahle ngiyiqede kodwa lo moya uNkulunkulu wami shembe baba Nkosi hayi lungile bafethu nakho-ke la sikhona eceleni kwami nginosisi esinaye njengamanje sizokhuluma naye just to check ukuthi izinto zakhe zomjolo zihamba kanjani akuzogcina-ke lapho sophinda futhi simlandele upartner wakhe sizwe kabanzi ukuthi-ke yizini abazobe beyikhuluma namhlanje dadewethu sawubona ngiyaphila kunjani hayi no ngiyaphila mina ngingudlala Matifana ngizibiza ngokuthi I am the next biggest thing in KZN uyakubona nawe lo kangani ungcono nkosazana uba usisi esinaye namhlanje igama lami uBongi Shabane Bongi noma Bongi Shabane ngiyajabula kakhulu ukuthi ngibe nawe namhlanje dadewethu ohlelweni sizokhuluma nawe sikhuluma iy'ndaba zakhe ezithinta umjolo kunejongo lapha lithela uThabiso lathi lifuna wena uze la because manje ungathi kunezinto elingaziboni kahle phakathi kwenu nobabili mhlampe before ngimlande ngimbekela ngizothanda nje ukukubuza imibuzo embalwa ngayo uyamazi lo muntu engikhuluma ngayo ukuthi uThabiso noma uyaxayeka ukuthi uba lo okufuna la ngiyamazi uThabiso ngiyamazi kodwa ukuthi kusengilethele la hayi okay uma umazi mhlampe indlela omazi ngayo umazi kanjani well umuntu onama flaws like
wonke umuntu unakho a-right ngakho, but esikhathini samanje there's more flaws than actually the good parts about it. Okay, so uThabiso as much as enama-flaws mhlampe ithini into yenu? Umngani wakho, isoka lakho, umuntu enibonana ngama-special occasions, kwenzakalani phakathi kwenu? Well, uThabiso ubaba wengane yami, baba kaLanhli. Yes, ubaba wengane yami sinokuba on and off sometimes. Yabona sibuye sibe right, sometimes asikho right. So it's just into on and off angisho kanjalo but ubaba wengane. Okay, mhlawumbe ubaba wengane mengabe ecela izithombe zomntwana, izithombe zikaLucky, umsendela izithombe zikaLucky nje kuphela noma umsendela nawe ufake ibikini? Hayi, ngenhlahla-ke umsendela izithombe nje zaLucky. ZaLucky kuphela. Okay, namhlanje ukubizele la kwishow ukuthi nizokhuluma. Uready ukuthi ukhulume naye uma uzofuna ukuthini kwena? Yeah, I'm ready. Yes. Hayi, uyazwa ke mbukeli ubonge uready, I am ready and I'm sure nawe uready ukubona ukuthi namhlanje sizokhuluma ngani. Ithini indaba yabo? Uzwileke. Ubaba nomama wengane. Kodwa ubaba wengane ubizela umama wengane la kwishow namhlanje ukuthi bazokhuluma bobabili. Kunjalo umama wengane usayibuza usayiphendula ukuthi engabe ungibizeleni-ke lo muntu sinomjolo complicated kanje ngoba umjolo wethu u-on and off. Ngikhonela kona lokho-ke ukuthi ngizolungisa izinto ey'kanjalo phansi ngemjolo e-on and off phansi. Ngifuna umjolo oqondile njengowami noma kalokhunjani. Asambe-ke manje siyolanda umfowethu simbeke la sibone ukuthi kuhamba kanjani emjolweni wakhe. Mase siyalungisa lapho kumele silungise khona. Khumbula uma ngabe kumele siwufake usawoti esilondeni asilenzi iphutha ungayindawo. Mntaka baba ugrand hayi ngimnandi yazi mfethu ngisacheck i-email ngiyitshela ukuthi mhlambe umuntu ongingamazi ngiyakwazi ngabe yami bendithi wena Brian asoze iphinde ibonane. Ubusho njalo umuntu onjalo vele masedlile akabuye sabuya ayodla la akade edla khona. Baphinde bandigila this time. Ubona ngilapha nje. Yeah. Yazi lamantombazana aseThekwini andife ngantoni. Hey mfethu. Ngendlela angibhokisa ngayo. Mfethu ngiyakhumbula ukuthi the last time you were here you came with umswati. Umswati. So uze naye ke manje umZulu this time. Brian. Kodwa ke angiqale ngikhulume na before sikhulume nosisi angiqale ngikhulume nawe because ekuqaleni phela ngangiyitshela ukuthi ngikusizile ngakunikeza nama tips njengoba usisi umlethela naye inkinga efanayo noma mhlambe enye inkinga siqale lapho nje ibufana wena Brian because naye uhlezi elifundekela ngento eyi-one uhlezi kufundela into eyi-one so into i-situation yakhe umswati iyafana kanti mfethu wona yini inkinga yakho because unalo phela mfethu unalo for mahala asking for umbukeli vele obvious mina ngeke ngilenze lutho ngisho wathi unalo yabo andiyazi ingxaki yami lelento wena Brian ngokwendlela abayibeka ngayo kodwa mna ndiziboni njengomuntu onayo ingxaki sure labo abanengxaki nawo okay because nalo complainela the same thing same applies nalo naye becomplainela the same thing yeah yabo okay uweske lo sinomntwana naye sure yabo wamnika ngalo mfethu uliqhuga linjalo so andazi ke ngowena Brian bayivele nini xa utheni ngoba agcine sethini sesenza into eyi-one efanayo nalo waqala sure ngoba nalo uyanisebenza and ndifounda uthile wena Brian sure uba bekuthiwa la video khange ndiyibone bengingazuyazi uyanisebenza ima-ke mfethu so ukhuluma izinto ey'ningi uyakhala ngepipi lakho ukuthi linenkinga uyakufebela ufanda uthile manje uthola amavidiyo konke lokho kuningi ngesikhathi esisodwa mhlampe nangumuntu ombizile ukuthi uzokhuluma naye yabo mina ngizongenelela nje lapho nalapho kumele ngingenelele khona uyena usisi lo ulinde wena ukuthi ukhulume naye bese ngimtshelile ukuthi uyazi uzokhuluma naye hlala kuyena mfethu gibela phezu kwakhe yabona mama kaLucky
uyayazi sesineminyaka thina sobabili sithandana. Kwenzeka sagcina sixabana sisohlukana. Thina sisonke couples ngoba vele kuyaxabana. So into endiyibonileyo ngawe andiyithandanga. Sisizathu soba ndimsise apha. Ndibonile ividiyo yakho neliqeqe lakho. Wow, ibambe lapho manje ungisuse lapha ekhaya ngisusela ukuthi uzokhuluma lento le phambi kwabo bonke laba bantu. Bendinganayo. Bese ngesikwazi ukukhuluma ngalento le eceleni. Bendinganayo. Ngisusa laphana ngiyekisa izinto zami ngabe ngizama imali, ngizama zonke izinto engingakwazi ukuthi ngizenze ukuze ngikwazi ukuthi ngidakele ingane yakho. Wena awukwazi ukuthi ucabange lokho uzongiletha la uzongibanisa nabo bonke laba bandaba. Mamela ke ntombo. Isizathu soba ndimsise apha. Le show yayincedile ngaqala. Yayincedile ozokwenzani nakhona kuqala ubhuti wami lo ngoba engaqali ukufika la. Shuthi yena njalo uma bathola intombi uzoyiletha lana kwena. Vele mayibhedayo inohlula mina ngizoyizisa. Kwazi wafa. Ayonto irongo. Sazoba busy ke la. Ayonto irongo leyo. Vele mawubhedayo ngizokusisa. Okay, so why silana? Ngoba wena uyasebenza. Why ngifeba? Mna bengicimba famba thina sobabili se-right. Andithi izinto besizilungisile thina sobabili. Siyilungise kephi? Isi-right inkinga yakho? Besingekho right. Isi-right inkinga. Oh kahle. Yimi lo becimba famba se-right thina sobabili. Uvele ubuzocabanga kanjalo ngoba inkinga wena vele. Ngeke uthi inkinga ngathi iwena bese uthi wena yini uzoyitshela ukuthi uzobona ukuthi asikho right. Obviously you're going to see ukuthi vele wena ilokhuzana i-issue lana kule relationship yethu. Uyabona imistake yakho iyi-1. Yini mistake yami? Awuhloniphi nje nendoda yakho. Uyabona bekuthiwa uyandana. Lento uyithethayo wonke lo vomo uthethayo ungazuthetha. Funa ngihloniphe. So dizzy ngombhiphi uhlangane nawe. Andingayazi noba le ndoda yintoni ufakele ivamu nale ndoda. Lento uzoba ungazukwazi nothetha nawe. Awusandihloniphi ngalandlela awundihlonipha ngayo wena. Ngeke phela obviously ngibe mina ngize ngithi ngizothobela ngibe submissive kuwena ube wena mamela nje awunayo leadership skill. Zezinye zezinto ezindenze ndakushiya wena. Wakushiya le behavior yakho. Wangishiyela zona le reason lena. Ile behavior yakho ungandihloniphi andithi angihloniphi ngokwamba abantu. Kahle wena futhi wami lo muntu lo ngoba ngichazele lo mhlambe lo usanda kuletha enye intombazana wahlukana nami ngoba nakhe sehlangene neswazi esehlanyiswa iswazi lamshiya ngoba nakhe senento yakhe lento yakhe engayazi ukuthi ngayibiza yini. It's short, it's dangly, it's wiggly. Ingathi bayibamba apho ke ntombazana. Enesiyezi. Bamba apho ke ntombazana. Okay, andithi mina nginempipi onesiyezi. Uyazilibala wena uyabanda ebhedini. Wena kho yakho ebhedini. Hayibo. Kahle webhuti wami. Wena uhuqe fridge wena. Ngihuqe fridge ngizohuqe fridge nje. Why ngizokuthi ngihuqe fridge kubeni impela wazini wena. Uzenza munqana wazini wena uzokuzwa kanjani ukushisa ingekho livele lifele linesifo sashukela nje lilodwa nje. Make ndikubuza ucima fana ba izovuka kanjani into yakho ungcebeli onondroko ebhedini. Ma ukuthi vele into yakho nje inesiyezi ayikho into esingayenza ngeke izinto ngisho esibhedlela bengayivusa ngale ma-ayina sisibhedlela. Into yakho nje into engekho nje. Wena angikhumbula ngemini eyi-1 ebhedini ungixibele lounge. Angeke ngize ngiyimoshe uyayikhipha nemali ukuthi ngithenge lo lingerie. Uyayikhipha? Uqhokoma mhlongo nje. Lona usuke lapha asuke khona yena. Kusho ukuthi bese bemzama ngelingerie ke ngoba nakho sekubhedile ke. Uselinde ukuthi uzoyithola kumina imali, akukho mali, awukho laphana, awukwazi kwenza nix. Ngathi wena yini onayo kahle. Ngisho even ebhedini. Lo muntu akakwazi nongiseduce. Enze into senziwayo. Useduce kanjani engeke sekufikise kulimit lapha. Ucima famba izovuka kanjani into yakho? Imabafo ke manje niyabo manje senikhuluma izinto eziningi. Utheme ngabuqala wathi kunevideo wayibona yasisi ekuchithela. Angikachazeleke ngaleyo video. At the same time kungena usisi lo owafika naye leqaleni. At the same time kuvela ukuthi wena usisi uyashisa ngimxhawulile. Kodwa manje ungathi wena ngiyabonga butani. Wena onenkinga ngeke uyamazi uyashisa. Kade ngimxhawula not so long ago. Engaphinda namanje futhi angixhawula ubhuti eza awubambe futhi ibhuti wami uyakuza ukubanda wena la? Lutho mntakama. Exactly. Oh uyashisa. Hazi ushisa
ushisanze esandleni. Ushisanze. Kanti ufuna Chila ngapha kwepaint. Mana wena ukwazelaphi wena Akuthiwa mina waziwa nimi wena wami ngizwa nimi wena. Utama kahle nawe. Waziwa nimi wena. Ukuthi uzoshaya i-hand job in order for you ukuthi to get it up. It can't get up. It's wiggly, it's wangly. Jike better. Ukundiqhela kwawo ngoba upharamela unimele. Akho mali akukho kukhishwa lana uzozethwala ilingerie uwazini ugcina lezi zinto ubona izinto kwama-movie ebese etshela ukuthi into ezokwenzeka nala eThekwini angeke iziyenzeke leyo nto leyo eThekwini yezwa wena babalakhi wena ngoba nakho nje waba nenhlanhla kwashaya igoli kekeka kodwa-ke wasuyibona ukuthi usuyindoda no it doesn't work like that. It does not work like that. Wena unenkinga yodwa wena you need men's clinic. Mawukuthi sehluleka i-men's clinic abanye iy'nqwele ziyachatha wena cha lutho awuyifuni yazi awungifiki uthe sisi i-hand job injani? Lana udinga ukuthi enzeke kube he needs a hand job in order for him to actually get it up. It does not get up. Even if I were to give him the biggest foreplay, if foreplay kuyena ayisebenzi yinto engekho. So why ngizomosha isikhathi sami ngithenga i-lingerie ngifake i-lingerie for what? Uyabona Brian, Usengiqhele kakhulu. Il-dildo ingasebenza into engcono kunalona ngisho i-dildo sizophelelwa i-battery ngcono kunalona. Yabo masizi yabo Okay, baf. Ucela nini bambe ngingaphuma uzobe uyikhipha wena wakhipha malini akakhiphi ngisho imali lona he can't spend a single cent akangikhiphi kwama-date akenzi lutho wathi khona lokho uthi ezothi lana ngiyamandla edlula idindo mina ngamane mina kube ukuthi lona ngiyamyeka ngigqibelele nedindo ngisho kuthi iphelelwa ibhetri ingcono inamandla amaningiamfebela ngangimfebeliswa yini kunaleya muntu lana le video yakhuluma ngayo ngoba uyasaba ukuthi sosho wathi yena kulungile ngaba nomunye umuntu oyedwa ngoba vele uyazazi vele ukuthi akanawo amandla yabo leyo nto leyo ngathi okay fine kwaba nebhadi ukuthi-ke ngabanjwa-ke ngale ndlela engibanjwa ngayo nalaphana ngalahlekela umuntu owayinawo-ke kuma-advantages ukuthi cishe kusondele nalapho-ke ngenxa yalo kusho ukuthi amavidiyo niyakholelwa kuwona ngani because ubafo ukubone kwividiyo nawe ngithe ngikhuluma nawe off camera washo wathi awuthandi ukuthi nivele because kunama-videos amaningi and kunamahlazo abafo ongathandi ukuthi awakhiphe ubuqonda ukuthini lapho uma uthi khona ividiyo yakhe nayo umfowethu ubhuti lona babalakhi ngiyamthanda yes kodwa iqala kwami ukuphoxeka ngaye ngaqale ngaphoxa ile ndaba yokuthi ngabona ngevidiyo ukuthi wayekwithaveni wathi kusho ukuthi wayesethola intombazane laphansi wazomhlaza showing off his tiny thing that does not get up ebaveza kwividiyo wazama mhlawumbe kwaphe 7 minutes kwividiyo kungenzeki lutho yatrenda leyo video leyo ngaphoxeka mina but still ngoba ngiyamthanda ngenza njani zamani kwevidiyo ukuhlaba le ntombazane asethaveni noma ukuyigeta up awu snap lutho yathi nje lutho yangathi proni-ke emva kwalokho yazi imamele yonke le nonsense futhi uthethayo ngoba ayikho wale nto uyithetha and ubhizi uproud futhi kule nto uyithethayo ngicela abantu into engekho yini engekho ukuthi wena ayikho le eyiphi-ke khona make me understand mfethu kodwa namhlanje ubhalela ishow ngoba uyamdinga ngani and wena umdingela ukuthi ukufebele ufuna abuyele back kuwena manje kodwa ubhizi lokuthana wamshiya why ningalungisi le nkinga ekhona njengamanje because ekuqaleni mfethu sasikutshelile ukuthi yini nani engakulekelela awenzi ingane into ufuna ukulungisa le ndlela ayibeka ngayo ingoba unenkani angeke zeyenze ufuna ngiyaya kulo point wena Brian sure ufuna ukulungisa le ndlela ayibeka ngayo lo yamshiyela iswati okay yabo ngenxa yezenzo zakhe zongahloniphi wenza the same thing bengicimba fanele utshintshile ke futhi ngoku kodwa still usafana nalabantu basi wenza the same thing sure yabo bengicimba fanele ba mina naye sizoba right ngoba egqibeleni sinabantwana sinomntwana thina sobabili and ulakhi kumele funde something kuthi ezabazali bakhe yabo xa zophinde xabane kwasodwa ilona azophinda uthini ulakhi ngoba ungilethe la awucabanganga konke lokho bukulakhi ngifuna ukukutshela ngolakhi mina ulakhi umncane ngani ulakhi njengamanje wabona ubaba wakhe ne-stepmother sakhe behlambalazana kumakhamera betshela ukuthi ubaba wakhe unepipi elingasebenzi 1 warecover kuloko ulakhi
wabona uma wakhe neso kangalazi ehlaba uma wakhe strong lifuna izinto zalo nalo angazi kwakwenzakalani kuleyo video. Wathi sathi kubamba amehlo lapho lakhe nangu ubaba wakhe ethaveni uyishaya indlwabo phambi kwabantu bayabuka. Userikhavile ke kuloko. Ngilalele, userikhavile ke kuloko. Nabo abazali bakhe bazolwa futhi manje kuma camera. Hayi, uyabona ngifuna ulungisa le part yendlwabe phela. Mina ngiyo nethomi yendlwabe. Hey. Ayiyonto. Hayibo. Uyabona mina. Hayibo. Intombi mayingekho. Hayibo. Uwe lo wami udumisa into engekhoyo. Ngokwani senza indlwabe. Kuthiwa kunevideo yakho uzenza. Mna kutheni ngazuyazi mina mnikazi wakhe. Wena njengomuntu angithi uyena obhalile la. Uthana mayibhala wathi ngilethelani la. Wathi ufuna nilungisa izinto cause umfebele. Akavumi lutho lo muntu lona uphika yonke into eshiwoyo. Anduzuyivuma. Hey, mamela Ntombi, anduzuyivuma into engekhoyo. Xa ingekho ayikho, uyabo. Wena into nje edala bandi kusise apha. Mamela, hey. Wadlala ibheda kwalona. Dlala ifeba kwalona lifana nawe. Wena yindaba wena wena. Umuntu efebela. Engqadi ndinebhadi. Senzihlangana namantombazana anganangqondo. Afana nawe lo. Wena ngomnye wamantombazana anganangqondo. Bazongiphetela mina ngibekezelelile. Ubekezela abantu. Ubekezela abantu. Hey Ntombo, ungakulibuze nje. Ubekezela abantu. Into ebheda ubhuti wami ufika ubathande labafana. Ubanika uthando, ubanika uthando lakalavu. Umuntu umbekezelele ebese kwenza njani ebese kwenza kanje ngoba ekwenza. Uyathatha wena usebona izinto. Lona kuba unemali ngabe akancengi mina uzoncenga lana ngoba uyazi ukuthi iswazi limshiyile and ayikho intombi ento ezoyimela le nto. Ayikho intombi ezomela amanudo. Imali ndinayo. Imali ndinayo. Even amanudo yabona bra. isikhathi eside. Yabona bra. Sure. Ngiyasebenza mina ndiyasebenzela. Sure. Yabo uyayazi naye. Uyayazi naye. Sure. Cha, amantombazana awoneli. Okay, bafo. Okay, fine. Okay, okay, fine. Akonila ngani. Manje I only have one question for you. Awumniki totolozi, awumniki imali. Kanti wena umnikani? Oh, usho ukuthi kahle kufanele ndizenze zonke ezo zinto. Okodwa kwako. Okodwa. Wena wavume kadisho manje intombi yakho ukuthi yayinikwa wena authority ukuthi mama into endixaka ungahamba uyoqoma umuntu ozongihlabela wena cause mina ngisanale nkinga. Awukushongo lokho. Into endixaka wena Brian. Bakhona abantu abonelisekayo nje. Uyabo? Oh bona ubalethi la. Okay, imake bafo. Bafo. Siyavuma singayilapho ngoba nasiyelekela. Bakhona abantu. Yini pho bona ungabalethi la? Kaloku nabo before. Uyabo ndiyaqala mina ukuhlangana nento enje. Yakho wena iqale amantombazana acomplainela ukudaba. Mina wena lo ufana ukuthi washawa idlozi nje washiya mina washawa idlozi hamba iswazi lamfebele bese wabuye senale. Uyabona wena Brian ngiqale nini udate into serious. Uyabona ngiqale nini udate into serious. Ngaqala ngeswazi. Lo ebengowesibili. So kuwo wonke amantombazana enetike ndalala nawo before akho nenye intombazana engacomplainela. Yana complaints towards him. Yabo yaqala ngaba bobayi2 usho ukuthi zemfithi zisifebe nje eziphambeleyo bafunana nina wena noswazi. Okay bafo. Okay fine because mesizoloku esiarguisha ngeke siye ndawo. Inhloso yakho yokubhalela ishow ubufuna ukuthini kudadewethu? Yini ade ubufuna nibuyelane ubufuna ukumtshela ukuthi akaye? Bendifuna umbuza ngale ndoda yakhe intsha uba usithatha phi isibindi soba anifebele while bengicimba afana ba mina naye right silungisile izinto. Andithi bese silungisile izinto thina sobabili. Silungisile izinto wathini wena? Sithena masilungisa izinto wathi it's fine ngoba uyazazi ukuthi unale inkingo onayo. It's fine ngingahamba ngenza into engiyenzayo as long as ukuthi angibuyi nalutho angibuyi nangane angibuyi nasifo ngiba protected lapho it's fine. Kwasho wena ngokwakho. Ngakuvuma mina ngahamba. Inkinga kube ukuthi le nto yavedane yatrenda ke which I had no control over nami yabo. Yatrenda le nto mayitrenda le nto bese ugayi kusenenkinga ke manje. Brian bendingekho rongo ngofuna ulungisa izinto phakathi kwami nomama womntana wami. Yabo nami ngifundile emaphutheni wami. Yazibona ba ndirongo uphi. Yabo. So
ukubona kwami ividiyo yakhe neliqeqe lakhe litsha akundiphathanga kamnandi ngoba mna naye kahle kahle bengicimba famba sesiright izinto zethu sesizilungisile ngoba ekugqibeleni umama womntana wami sure yabo ekugqibeleni izinto thina sobabili funeka sizilungisile zibe right yabo sure so ke ngoku kundivisa ubuhlungu xa ndizophinde ndimbone ethini endivebele iphinde idume naloo nto leyo buya uyandivebele ngengcono ukuthiwa uyayenza private nazange njengoba naniyikhulumile mna zange ndiyibone so mengabe uvuma uyavuma ukuthi urongo ngale nto wena uba into yakho uyenze public undibonise public uyafela okay fine kusho ukuthi awundihloniphi kahle kahle kodwa ubuntu oyiqale le nto wena siku-wrong wena how much more wena olethile lana iswazi wazohlaza mina nolakhe how much more wena-ke awazi nanokuthi uthini mntakababa ungiphoxile lo muntu lona ungiphoxile ngabuka abangani bami ngangakwazi kwamele ngiyivalele endlini kodwa-ke whole entire month abantu bekhuluma ngendaba yakho neswazi mina wangacabanga wena ukuthi kwenzeka kanjani umuntu lo muntu uzokhuluma uzoshinto azoyisho ukuthi urongi bekumele ngihlale nawe khona itoto yakho inesiyezi khona ungakwazi ngisho ngiphi isenti umbuzo ukubuzile nobhuti ukubuzile ukuthi wena yini okwazi ukuthi ungisatisfy ngayo-ke mina-ke ngoba awungiphi imali awungikhiphi akho ama-vacation akho ngisho ukuthi sihambe siyohlala phana eGugu Dlamini Park e-workshop akukho konke leyo nto leyo so why uzoze ungilethe lana uzongibukanisa nabantu ngoba beku-right sikuthi ngihlekele ukuthi walesi swazi bungilethelani la mamela-ke mamake anuzugxila entweni eyi-one naoko ngithilo kuwe ngakuxelela uba why kule show ingoba ndibone ividiyo yakho umzekelo nenye indoda endingayazi oyibona ngathi so wena unendaba nabantu ukuthi bathi rather than mina angagqiba uthetha oyibona ngathi ngcono kunami yabo mna thina sobabini bengiciba famba izinto zilungisile ziright usuyilungisile wena inkinga yakho uyabo usuyilungisile inkinga yakho ntombazana ndizuqhubeke musukulwa ulwelani cela umtshene ulwelani you need to calm down unama-anger issues udinga i-men's clinic udinga akakwazi ukukhipha imali udinga lona nje bathi yini lena njela ukuthini ku-social media i-men's conference udinga nje i-men's conference lona nje imhlalise phansi imgayide kahle mfethu uyabona ntombo uyabona sisi andizuyinyamezela into yonyuka ndisehla nawe ndim indoda apha wena ungumfazi into yini andizuthetha nawe ubuthetha andizubekeli nawe ububekeli loo nto funeka sihloniphane kuyo noba undihloniphi ke kwezinye izinto kodwa funeka ucace makuthethayo naxa kuthetha wena ndinikeze itshansi ndithethe yini umehluko phakathi kwami nawe ukuthi ukwazi ukuthi wena indoda yini umehluko phakathi kwami nawe yini okwazi ukuyenza mina engingakwazi ngenza ikhona into ongakwazi uyenza cha ngithi mina yini into engikwaziyo mina ukuthi ngenze wena oyenza kakhulu noma ungizama so wena uzama ungixelela uba ukulida okundwenzayo njengendoda ungakwazi ukwenza nawe already ngiyakwenza nje wena awuyikhiphi imali la mntana ukuzalala ntile iphuma kubani imali awu imali ayiletha lona once in 3 months okay yakuvaka ulakhe uxhomekeke kum kuphela imina ngithi kodwa kusalayo ngimnaka kakhulu kanti ubani wathi ene kufuneka ukuthi imina kuphela kumele ngenze into ayo right yakho le bese i-right yami ukuthini ayo responsibility yakho le ngoba ulakhe wena njengendoda ilento engiyishoyo ukuthi ama-roles lana areversiwe la mina I satisfy him more than he satisfies me. Even in bed, even financially, I can take care of you more than he can take care of me. So so the roles are reversed here. Ndijika ngento eyi-one ahleze ezidifenda ngomfitshimfitshi ngobumenemene ngoba yabona lo uzama ukuchaza nje nina ngayo yonke lento ayithethayo ayikho lento ayithethayo okay nanso into evele indonyanyisa yabona into engafunayo ngoku into eza bafo ngicela sehliseni yabona senza ngcono ngami unama-anger issues lo uyawarhalela kwala mfethu ngikutshelile ngathi ngeke uyarhalisebhuda ngey'nqamba manga
uzawutshintsha nini? Ngizonda. Uzawutshintsha nini? Angazi. Kusho ukuthi Can you kahle get it kahle thina out? sobabini soze If sibe you can get it out, it's right. fine. Kusho ukuthi thina sobabini soze sibe right. Sizoba right kanjani? Wena usulungisile yini izinkinga zakho ezokwazi ukuthi zisize. Yabona lo mjolo lo. Lo mjolo lona ufana nento ehleli yabona yabona iKilimanjaro ukuthi kanjani. Ufana ukuthi ubeka umuzi laphana and then wangale bisheka yabo unongabalance kahle. Into engawa nje noma yini it's a Titanic. Wena-ke umuntu ucaba ungu-professional kwezomjolo. Awuze ne-idea silungisa kanjani into yethu sobabili. Okay, mhlambe ningaloku enishona lena le angivele ngibuze umbuzo one by one. Do you think wena into yakho noBongi isazolunga noma usamthanda yena? Sizwe lapho naye ngizombuza the very same question. Uyibona ilunga usamthanda yini? Ingalunga wena bhuti wami. Xa enokhupha lamafufunyana lapha ehloko. Usamthanda yini wena? Soze ndiyeke umthanda bhuti. Simple. Mama umntana. Dadewethu. Kukona konke senikukhulumile. Ubafo usangamnika enye chance? Kuyona yonke lento lena seyishilo lana Unga ukhululeka ngokuthi vele perfect. Nawe awukho msuka kule. angikho perfect mina, angikho perfect. Nami ndifebile. and wena bafa awunankinga ngani? Wena ufike kuqala. Awunankinga ngani? Unokuthi ufebile. Lungileke mfethu mina ngithi ngiyalungisa mina. So ukuze siloke si-avoid ukuthi kuloke kwenzeka izinto eziningi ezoloke nibukwa abantu, ngizojola nayo usisi while sisalungisa wena ukuthi ipipi lakho liphinde livuke. Awunankinga nalokho. Uzojola naye wena. Wavuma nje ajole nomunye umuntu? Hayi, bra. Nathi kuye. Into yakhe mayenza makangayenzi public. Nathi sofihla phela sotshela ba. Wasithethi nawe apha bra. Sozifaka wena. Sikhuphe eqaleni. Wazolilwela i-ayisi. Hayi ngizothi Uthena ngiyabanda mosiyeni. Wazolilela i-ayisi kontolo i-ayisi kanje. Hey. Umuntu umthanda, umthanda ebande njalo umuntu wakho xa umthanda. Ngiyaqakwa mina wena xa ungazondithanda uzindivukela uphela unganda. Umuntu wakho xa ebanda, yabo mina ndikuthanda unjalo ngokubanda njalo. Cha, wena uyi-free, uyabanda nqa wena. Into yakho nje ayithetheki. Hayi bandla. Ngisho noba ngakucofa ngokwani. Engafu. Hayi wena. Mengabe umchofu kwenzani ukumthinta? Akho kwanto uthi lapha kubra. Sendimcofa uqombe abantu. Angazi mnazi Mhlawumbe bakhona abavukelwayo kodwa mina hayi. Mina bengizothi mhlambe let's put it into a test live in camera. Usisi angazi bezongenze njani mase ngiyasukuma mhlawumbe abantu babone ukuthi anginalutho yini. Because ngivele ngigqoke nesikhindi yabo. Cha. Ngenzela ukuthi siprove ukuthi ngempela akho kwanto itestisayo. Hlala phansi. Ngombekisa phela isandla ngithi wena. Ngomnye ozondimoshela. Ngomnye ufuna undimoshela. Cha ngenzela ukuthi ulungisa apha into zami naye phakathi kwethu sobabili. Ngiya-understanda lo mina ufaka ngosobona bakuyonakala. Hayi ulwa nami bra. Okay baba. Ulwa nami straight. Usungithembe kabili okwesibili manje uletha umuntu wakho la. Dadewethu kusele kwena. Hayi andikuthembanga mina bra. Ngoba nakuqala waphaphatheka izikate ngenxa yakho. Andikuthembanga. Kodwa uyabuya nje kumina. Andithi nandikhangela amacingo naqala. Ngifuna ukuqhosha iskate esiwusichila-chila. Uyachila-chila wena. Uyaqhubeka noba. Sis. Angazi shame into yethu kusamele kuqale yolungisa iy'nkinga zakhe eqala. Ngilungisa ndi-right ngakho kwanto olishoda. Wena into bendihalela mina phakathi kwethu sobabini silungisa ingxaki zethu siphinde sibe right. Sibe ngumama notata. Yes, akunankinga Siqhubeke for the sake of ingane. Siqhubeke siphinde ifamily. It's fine for the sake of ingane. Ungenzela umntwana. Andifuni wenzela umntwana. For the sake of ingane. Andifuni wenzela umntwana yenzela thina sobathathu. Ngoba ingxaki yabona mazokwenzela umntwana awuzondithanda. Kufana noba ngihle nethomi yami endlini. Kunekucaca makuhlela ifamily endlini. Ngoba ingxaki soxabana oko siqatyaniswa bubufele. Mayicaca into yethu ibiyaphi. Siyalungisa okanye siyabhedlisa. Mayicace kwangoku ngoba vele ndikusisele loo nto. Singayeka ngoba vele uney'nkinga ey'ningi. Uney'nkinga ey'ningi my brother. So kahle wena kahle kahle ufunawo. Mase kuthiwa my brother. Hayi. So wena ufuna Hayi my brother. My brother uney'nkinga. Hayi my brother. Ukohlukana nami. Yes, I think yilonto engcono. Hayi my brother.
kahle my brother ayincenga intombi masisa ayikufuni. Thina sobabili. Yes, for the sake of ingane nje ngizamile lokho wanqaba. So xa ujongile wena loo nto leyo inengqondo. Ngoba it's not like perfect kule relationship sobabili siyafana usisifebe nami ndisesifebe kwelami side. Asisona misifebe unginika i-permission. Unginikeze wena i-golden ticket wathi na i-golden ticket. Hamba uyo enjoy. Ndikunikeze lona ndikunikeze kuba vele wawumfelela. Mfowethu. Okay, baf. Ikhona indoda engaveli ithumi. Know your worth, my brother. You must know your worth. Awukwazi ukuthi uzoveta ngivumele umuntu wakho ukuthi ahambe nje. My brother. Ayoba i-chicken dust le nale. My brother. Ngicela mfethu wamkele mfethu. Lokhu i-chicken dust lapha nalapha ngizithola umuntu ngiselishe down. Nangu ubhutethu ufuna umuntu mhlawumbe ngenzeka ngiqhube naye kodwa ngizokuhlonipha njengoba balapha. Wena ungena uphuma wena ngoba nale uwelikexe lakho ububhizi nalo liphinde lakubhethe uzongena kuye ke ngoku aphinda kuhethe naye ngiyomane ngifike nge-wheelchair kodwa khona emshadweni ngiyofika ke and uyobe u-healthy. Hayi mfethu akulunganga mntaka baba. Ayikho into esizoyiforce. Hade my brother. Hayi angifuna ukubetha eso sandla na Brian. Awufuni? Lo ngifuna uhamba apha into yami naye ngicathi bayithini. Yini ongayizwa mfethu? Yabona kunama issues lomuntu lona. Ngiyakutshela nje my brother ngithi thank you nge-experience. Thanks nge-experience ngibongile bekumnandi. Asiyeke. Awuzuziswa ngimi apha phinde ngiyatshela. Ayikwazi ukwenzeka lokho. Wena ndikuzise apha kuba ndifuna ulungise ubufebe bakho. Shuthi kahle wena ungitshela ukuthi manje sithandana ngenkani. Hayi andithi sithandana ngenkani. Kodwa ngithi kuwe. Angikhathalele angisafunile mina ukufeba. Angisafuni ukufeba ngifuna ukuthi ngisho ngibiza ngomakalakhi babalakhi. It's fine. Kodwa still ngibize apha kuba ndifuna silungise sona. Uyabona? Ngifuna ukuthi nenze into public. Wena ngilahlelela indoda yami ngenxa yokuthi ngithrendile lapha kuba ibingazi ngawe ngabe nginayo indoda yami ngabe khona umuntu ongisizayo kancane. Ubuzama eqaleni wanede wabona ukuthi hayi sengithambelile sengixolelile waqala phansi angeke ngisakwazi Siyabi. Thank you nge-experience. It's been lovely, it's been good. Kodwa ngeke. Hayi mfethu. Ayikho into esizoyenza mfethu. Uzuvakwa ngawe. Sizothandana ngenkani futhi. Awufungile kaloku wathi wena sozifika. Aze sishade mina nawe nje. Andazi uhlisi wephi ke ngoku. Uzovele wathinta nje sithubeni. Sasivumelene thina sobabili sathi siyohlala nomntana wethu size sibe badala sibe ngamaxhegwazana. Washaya i-U10 masisubuya lapha into yakhe sinesiyeza ngithi. Ntoni? Uzwile. Inesiyezi into yakho. Inesiyezi. Oh, ndinesiyezi. Yes. Nesukela. Into yami nesukela. Ewe. Ikhozo elilakho ungakwazi ukucontrola uthini ngani? Okusalayo lishushu. Lishushu. Uqhathwe ngubani? Nobhuti kade exelela ngoku. Wathi naye ukunayo loqedini lona engithende naye okuyena ongihlanise naye wena. Naye akaze ezebe nenkinga awukho wena phela. Ungishise khona ukuthi akafuni ungisherisha. Akafuni ungisherisha yes. Ilona ithetha ku? Yes. Awu ngamadoda nina. Hayi ngoba ni ethe ngokomqondo. Bububhuvu obo bekuthetha ku xelwa ndini. Hayi bafethu. Angeke siqede ngikephi bafethu ngila angeke siqede nganza kwethu obafo akafuni ukwaliwa and into yethu ayindawo. Cabanga ukuthi niyibonile episode yethu namhlanje ihambe kanjani nizojaja lapho enijaje khona nisho ukuphawula kwenu. But into engalungiseki ngeke siyiforce ukuthi ilunge ngenkani. Mhlambe nawe nenkinga ezisinto umjolo bas-email athi umjolo@gmail.com. Khumbula leyo email address iyona futhi ophinde uyisebenzise mengabe ufuna ukukhangisa nathi. Mawukuthi unebhizinisi nje ufuna ukulibona likhula lisabalala, the time likhula siyakhula nathi. Ukukhula kwebhizinisi lakho ukukhula kwethu. Is-email umjolo@gmail.com. Ungakwazi ke futhi ukungibiza endaweni eziningi ezahlukahlukene as a DJ as u-MC noma yini ofuna ngikwenzele yona. Ngithumela i-email address udlala_matifane@gmail.com. Bafethu amantombazane ngeke siwayeke. Soloke nje siwangenile. Buka nje manje ngisalela umsebenzi owodwa. Ukuyoba i-step father. Ngiyongena kanje.
Hlangane kwi-episode elandelayo.